kusile sompaka kwasa ngimalele kusile sompaka Audio Jungle. Sanamukela kuSolomoya TV nomkhulu Mazibuko. Siyacela ukuthi ni subscribe ni like ni share. Ama details kamkhulu azovela lapha enzansi. Njengoba bese sishilo ukuthi labo abazofuna ukusizwa lapha eGoli kukhona inamba esizoyi-add ukwenzela ukuthi iadministration ibe lula, abantu bangaconfuseki, bazi ukuthi eliphi ilanga umkhulu akazoya ngale emfuleni, eliphi ilanga akazobona abantu ngalo, ukwenzela ukuthi nithole iservice engcono. Mkhulu, Amen. ngiyeza ukuthi namhlanje isihloko sethu sizokhuluma ngezithunywa. Yeah. Into yezithunywa ngesinye isikhathi into enokuthanda ukuthi iconfuse abantu. Mkhulu, kukhona izithunywa kuthiwa izithunywa zamanzi. Kuye kube khona izithunywa kuthiwa izithunywa zemigede, ngesikhathi kuthiwa izithunywa zentaba, izithunywa zezulu noma umkhathi. Yeah. Kube khona izithunywa ezimhlophe nezimnyama ngoba nakuzo le izithunywa lezi akuzona zonke ezikhanyayo. Yeah. Yiko sizothi masiphahla sicela sithi sicela kudede kumnyama kuze ukhanya. Yeah. Noma sicela kuze abahlanzekile njalo mkhulu. Angazi mkhulu ukuthi uzofuna ukuthinta eziphi izithunywa, eziphi ozothanda ukuthi ujule ngazo mkhulu. Kodwa ke mkhulu, ngaphambi kwaloko ngizocela ubulise abalandeli beSolomoya TV, usho ukuthi utholakala nini bese ungene esihlokweni. Ngizithatha intambo bese ngiziphonsa kuwe. Amen. Bangqokise iqela lama-Al-Qaeda lamaSulumane. Noma ngamaSulumane ngokuphelele, kusho ukuthi angazi noma ama-Muslim noma yini lemimoya yabo le. Ya kade ke lafuneka leli qhele. Lingakaveli ke nezinto eziningi nesikhathi esiningi futhi belingakaqhamuki. Kodwa ke bangitshena ngalo, kusho ukuthi bebelinda isikhathi salo ukuthi lize ligcine litholakele noma silitholile. Ngoba babengitshene ngisho istradi la ngilithola khona bengiseThekwini ngaleso sikhathi. Bangitshena ngaleli qhele leli. Kodwa ke akuhluphi lokho. Ngiyabingelela nje umhlaba uhlangene, ngibingelele kumagumba amanomhlaba. Ngibingelele kuzithunywa zonke, ngibingelele kwezasemanzini, kwezasezulwini. Negijima entabeni khona ke nezomgede. Ngeke ngathi ngelinye ilanga ngilele ngaboniswa amatshe awu7, anoma ayo7 noma ayo9. Mangithi ngiboniswa lamatshe la ngiyathunywa engathi ngigijima entabeni. Mangigijima entabeni kanjalo ngihambe emhlabathini oyisihlabathi, ngaze ngithi kuse desert, angazi noma kuse desert, kodwa nje ngikhumbula into engayibonayo, ngabona izibane zezulu ezazi kade zibaswe ngaphansi kwamadwala okwakungamatshe lana. Kukhona abantu ababegqoke ingubo yesaka, behleli phakathi lapha, behleli phakathi bashaya isikokela. Laba bantu bashaya isikokela. Isikokela ke urawundi, abangasazi isikokela ukuthi yini. Beshaya nje isikokela laba bantu, kube kuyibani ngazinye phambi kwabo, kodwa ngiyibonanga imbala yazo. Ngabona nje ukuthi kuyakhanya ibani. Labo bantu labo ngeza ngejubana ngathi mangifika kubo sengizofinyelela kubo, base bayangitshengisa laba bantu ukuthi uyalapha ya. Mangifika lapha mangithi sengizofika lapha, ngibona ukuthi abantu laba bagqoka amasaka kodwa bafana namatshe, ngoba behleli nje bahleli isikokela babhekene bonke. Nalamatshe la afana nale ngubo yesaka noma indwangu le yesaka. Abayaziyo indwangu yesaka siyayisithi isithunywa sokuhlupheka leso, noma isithunywa senhlupheko. Liyasaka ke liyavika into eziningi, liyayivika izilwane, futhi abaphathi izilwane nabo bayakwazi ukulisebenzisa ukuthumela izinto zabo uma begqoke lona. Kodwa futhi liyakwazi ukuhlaba, ngithi liyahlaba isaka, liyakwazi ukulwa nenkingi. Lifana nalo ibhaxa leli ngoba ulibona nje limi kanje, abasesiyoni bayaye balithande indlovu eyibhaxa
isukilwa nezinkinga noma ilwa nemimoya ngoba uyibona nje induku eyibhaxa noma ihlunga imimoya ngoba uyibona nje nalapha uyebona ikhanda uV welight ukhanya lokho kwelight lo ukuthi umsebe welanga njengoba ubona nje ukhanya uyothi uyokhanyisa uyothi bha kulokho zana kuleyo ndawo oshaya khona ilight kodwa sibone ngathi thina liya ngokucija ngokujula kwelanga noma ukubukeka kude kwelanga yizo zonke izinto lezo ezivelayo ngoba neso lomoya uma ubuka baliveze kuyiperimeter iperimeter lelivela lapha phakathi liyabuka lapha libuka lapha phakathi babuye bethi Illuminati bathi Illuminati kanti hayi kusuke kuyilight nje le kahle kusuke kungavelanga ukuthi uround la kusuke ku-round nje lento ilight isuka iyo lokho za njengethoshi ithoshi malikhanyisa lisuka lapha lilingana nalo round bese seliya ngokuvuleka lifike lithi bha lapha ukukhanya lokho ukuthi abantu ke ngiyafisa ukuthi baqonde sinezithunywa ke la sizokhuluma ngezithunywa namhlanje sikhuluma ngezithunywa ngokuhluka kwezithunywa mina abantu bengihlupa ngendaba yezithunywa kodwa angezukuthinta kakhulu ekujuleni kwezithunywa ngizothinta kakhulu emimoyeni njengoba singakwazi ukuthi siqale sikhulume ngezithunywa imimoya singakhulumile ngayo sinemimoya ke yasentabeni imimoya yasentabeni iveza ngendlela eziningi imimoya yentaba iveza ngendlela eziningi siyayisithi kukhona amakhehla okuwumndiki kube khona izalukazi okuwumndawo kube khona izingane okuwumnono lapho sisuke sithinta ngokuhluka kwalemimoya le bese kuba khona ibutho bese kuba khona amangoni okungamakhosi la asentabeni ibutho leli lihamba nabalozi noma ibutho leli yibutho nje okusho ukuthi lemoya ungake emhlanje lapha kuphi entabeni sizothinta ke silandelise ngokwemimoya ngokuhluka kwayo bese sithinta nokuvela kwemimoya ukuthi uma lemimoya iveza kanje kusuke kusho ukuthini uma lemimoya iveza kanje kusuke kusho ukuthini sinenkinga ke yabantu othola ukuthi njengoba ngithe sizokhuluma ngezithunywa ingakho ngizoqala emimoyeni ukuze sizokwazi ukuthi siyithole isisekelo sayo noma ifoundation yayo imimoya ukuthi isuka kanjani abantu ke banokungibuza ukuthi mkhulu sike sibe nenkinga thina uthola ukuthi sibona ibhubesi noma sibona isilwane bese bethi abantu bese bethi umuntu ikhehla lelo noma idlozi lakini lelo ngizothinta kakhulu ngizojula lapho ukuthi ungani idlozi noma ke ikhehla noma isalukazi leso siveze ngilwane siyaye sithi emakhaya uma kuzokwenziwa izinto noma kukhona into ezokwehla noma kukhona into ezovela noma kukhona inkulumo ekhona sibona ithwalambiza ngelinye ilanga uthola ukuthi ubona inyoka elihlaza encane le i-green snake le noma ungathi ukuthi i-green mamba kodwa i-green mamba isuke isinkulu lapho lenyoka enjani elihlaza besinokuthi ke sisakhula sizingane sibona impumputhe lenyoka encane emnyama sithi thina inyoka yenhlanhla sithathe sibophe ifindo sithi inhlanhla mayize kimi simasamba endleleni kuningi namabika uthola ukuthi sibona lokho kulibika kodwa ke ezinye zivele ngesikhathi sonyaka uthola ukuthi zivela ngamasizini okunye makuvele kungesiyo isizini leyo okuvela ngakho sibone ukuthi kukhona inkulumo ezikhulumayo lento noma lesisilwane khona into esiyikhulumayo ziningi ka entabeni siyasibona amabhubesi sibona izingwe sibona indlovu sibone zonke amabhafalo ininkonkoni ngokuhluka kwazo impisi ziningi zimpangele esigangeni ziningi uthola ukuthi umuntu kunomuntu oboniswa ngempangele uboniswa ngedlozi elisheshayo noma ngedlozi ngesithunywa esigijimayo
noma idlozi eligijimayo okuyilona elenza njani elifika kuqala nasemabhayini uthola ukuthi abantu sebethola ibhayi lempangele bese bethi li represent impangele noma liveza ukubaluleka kwempangele ngokwasentabeni. Ngeke ngakhuluma kakhulu ngamabhayi ngoba amabhayi asinika inkinga amabhayi ngoba sithola sesibukelana phansi ngenxa amabhayi eze nomoya othile engiyoveza ngelinye ilanga ukuthi eze namuphi umoya kufana ngisho nawo amajazi eze nomoya othile okufanele ukuthi siuveze ngelinye ilanga ukuthi ungowani lo moya ovelayo manje. Kodwa ke sigxile kakhulu ezithunyweni zezilwane ukuthi kuthunywe izilwane kube yize ezenza njani ezivelayo emanzini. Kwesiye emanzini ke manje emanzini kuyovela ingwenya, emanzini kuyovela inhlwathi zamanzi, emanzini kuyovela intomfishi okuzidalwa zasemanzini. Kuningi okuvelayo uthola ukuthi kuvela istarfish, kuvela amaphingwili, kuningi okuvela emanzini. Uthola ukuthi kuvela izinyoka ezinkulu zasemanzini bathi inkanyamba iqubuke ezibeni noma iqubuke olwandle ngoba kakhulu ithanda ulwandle. Kodwa kuzovela nezingwenya nakho konke uthiwe nakunenkomo yamanzi kunehashi lasemanzini nasezulwini noma emoyeni. Siphinde sibone izinkanyamba zomoya okuzidalwa zasemoyeni, amahashi nazo zonke lezi zinto. Ubone intombazane endizayo, ubone ikhehle endizayo, ubone zonke lezi zinto. Kuningi okuvelayo. Manje bayazibuza abantu ukuthi kungani lento iziveza ngesilwane na. Bese ngibuya ke mina ngithi sinenkinga yani yokuvela kwesilwane sivele silidlozi sivele silikhehle. Awusiqale nje ibhubesi. Ibhubesi okokuqala, ibhubesi lisebenzisa amandla. Eyintweni eziningi elizibamba noma elizenzayo ngaso sonke isikhathi lisebenzisa amandla. Ngizochaza ukuthi kanjani na. Ibhubesi alilikhulu kunendlovu. Indlovu nayo ingeyamandla. Kodwa ibhubesi livezwa njengomphathi wezilwane noma inkosi yezilwane ngoba ayikho into ehlula ibhubesi mase lifuna ukuyibamba. Kodwa kulezi zilwane ezithi ayibenkulu obhejane nazo zonke lezi imvubu indlovu alikwazi ukuyibamba lilodwa. Ayahlangana uthola ukuthi amabhubesi amadoda awu3 azobamba leyo ndlovu leyo. Ayibambe futhi inamandla enjalo ayibulale ngoba bazi izindawo ezibalekile uma bebambe isilwane ukuthi uma ngisibambe la sizofa. Manje livela njengento evela njengesithunywa sedlozi ngoba liveza ngesilwane sasentabeni noma idlozi lentaba. Ivela njengesithunywa sani sedlozi ngoba sikwazi ukuyiveza ngani ngesilwane. Uthola ukuthi lo muntu lo akakwazi ukuyiveza kuwe ngendlela okuyiyona ngenxa ukuthi awukwenjani awukahlambuluki kuye ngoba kufanele ukuthi aziveze ewuye ukuze sikwazi ukumbona siphinde simgcinele izinto. Kodwa ukwazi ukwenza lokho ungadlulanga kuphi enhlambulukweni. Ibhubesi ke liyisilwane samandla njengoba sengichazile ukuthi liyisilwane samandla. Kodwa manje futhi lingenendoda lingenomfazi okusho ukuthi izalukazi zasentabeni. Izalukazi zasentabeni ke zivela kanjani na? Zivela kuyizona ezizigijimi noma ezingamahanja noma engabazingeli ezizingelayo ezichitha khona igazi. Ingakho sibiza sithi isithunywa sentaba siwumgijimi noma siyinzulazula noma siziveza njengento engaba isilwane kodwa futhi manje sibe siyisithunywa esithunyiweyo. Abathunyweyo bakuphi basentabeni bazigijima kuyovela impangele. Impangele isigijimi sasentabeni izogijima ifinyelele lapho iyodlulisa leyo myalezo. Ithunywa ke zinjalo. Kunjani na sibuye la kubantu ukuthi abantu uma umntwana edinga into ethile kubaba uyayathumeleni umama. Okucaca ngokusobala ukuthi izalukazi nabantwana kungaba zithunywa. Nasezilwaneni kunjalo.
kuzovela ibhubesi lomfazi lihambe leli lifike libambe libuye kubantwana babo ngoba abantwana bahamba nomama abantwana bahamba nezalukazi ocaza ukusobala ukuthi uma izalukazi zizithunywa nabantwana bayini bazithunywa bangabathunywayo ucaza ukusobala ukuthi sithi zithunywa ngoba zize nezalukazi ziza nabesifazana uma kuzoba zithunywa eziza nabesilisa ubokwazi ukuthi kusuke sekumoshakele lapho kusuke sekukhona inkinga kusuke sekukhona impi uma nje kwaqala kwathintwa ibhubesi lendoda kusuke kuyobanjwa isilwane esikhulu ngoba kusuke sekulanjiwe ngoba ibhubesi lendoda yile lifundisa amabhubesi amancane ukwenza ukuyozingela ukuzingela noma ukusebenzisa amandla alo ngoba lo mdlwenga lo waleli ibhubesi lo yiyo lona onika ini ibhubesi amandla lo mdlwenga lo ibhubesi mawuthi uyalibuka leli lendoda liziveza ngelanga mawuthi uyabuka imisebe yelanga ngiyaye ngithi ke mina uma uzobala inwele lezi uyibale ziyalingana nemisebe yelanga inwele lezi uyibale ngalunye zikhomba imisebe yelanga namandla owanikwa yilanga nomsoco owunikwa yilanga ezinweleni zakho ovela elangeni kunomsoco oqhamuka elangeni uze ezinweleni ukwenze ukwazi ukwenza njani wena ukucabanga nomdlwenga ke webhubesi lo yakho iwona onika ibhubesi amandla namacebo okubamba isilwane uwona owenza ukuthi ibhubesi libe njani lihlakaniphe uma lenzalo liyobamba isilwane esithile size siboneke ngisho amadevu amelele ukuthola noma ukufila izinto zomoya ngoba ezinwele njena nje ngisho umoya besilwane ngoba bunezimbobo nje buphuma ezibotsheni budonsa imimoya bubamba imimoya ukuthi ukwazi ukwenzani ukudonsa imimoya ukwazi ukufila leyo nto njengoba injalo size siboneke nakubantu uma kunemimoya engathi ingcolile kuleyo ndawo ahamba kuyo umthola sekushaqa inwele okusho ukuthi zithunywa zekhanda lezithunywa zoboya ezikwazi ukutshena zigijime phambili zenze zikutshena ukuthi kukhona into engahambi kahle ngisho nenja uma izobamba umkhondo ibamba ngani ngoboya ilalele ini umoya wani welokhuzana wazo lezi lokuthi khona into ekhona la eyenza njani ekade ihamba la noma ngabe inyoka noma ngabe yini kodwa isuka inuka lapho ukuthi khona into ekade ihamba la ngoba ngisho kuzoba khona imamba kuzoba khona intwathi izinja umkhulungwane eziwushaya ngenye indlela ngoba isuke seyitholile ngeindevu ukuthi khona into akade ihamba la eyinyoka bese iyanixwayisa ukuthi la ngaphambili singahle sithole ini inyoka ngoba ngisho umkhulungwane eziwushayayo ngalesikhathi zishaya umkhondo zihogela umkhondo zishaya umkhulungwane onjani ohlukile kuzithunywa konke lokho zemimoya leyo ikutshena ngokusobala ukuthi imimoya leyo sibuyeke size la ebhubesini njengoba sishiya ukuthi ibhubesi libamba ngamandla noma liziveza amandla ethonga ezithunywa edlozi kodwa ke siyayisithi zithunywa zedlozi ngoba ziveza ngane ngelwane azivezi ngane ngabantu azivezi ngeimpande kuningi ngoba nazi impande ihlahla uthola izihlahla ezikhulumayo uthola izihlahla ezisho ukuthi ezisho lokho nalokho ukuze zidlulise ini umyalezo kuphi kuwe muntu umulele ebusuku okay ke uzophupa ibhubesi mawuphupha ibhubesi ukutshena ngokusobala ukuthi ibhubesi amandla asuke kwembethe ngokwedlozi noma ngokwezithunywa zakho uma uzophupha impangele zithunywa zejubane noma izithunywa zokugijima kungaba izalukazi kungaba yiba balozi laba noma
amabutho la esikhuluma ngawo ngoba impangele ize uma kuzosetshenziswa idlozi lomndawe noma amandawe noma indawe kusetshenziswe ini le yampangele einkukhu yani eimpangele ngoba imachafa kungaba makhehla kungaba izangazi siphinde size ku ingwe irepresent abalozi noma iziveza kube umoya wani wabalozi yini kanti edala ukuthi sithi ingwe iveza abalozi ile mibala ile umbala wayo ngokuhluka kwamachafa ayo le yanto ama-sport ukutshena ngokusobala ukuthi ukuhluka kwebutho phezulu kwaleso silwane leso noma phezulu kwengwe phezulu kwempangele amakhehla noma izangazi nalapha nasina ingwe eyindoda sina ingwe ewumfazi okusho ukuthi kunebutho elithi alambe nezangazi inhloli izangazi zizinhloli zizigijimi ngoba ngisho impangele uma uyifuyile ekhaya uma kukhona into ezayo ezakabi ekhaya iyakhala ikhalele ndlela yokukhala ezikhalayo zitshutshwize lo mtshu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 t
Uchaza ngokusobala ukuthi zithunywa zigijimi ama-messenger badlulisa umyalezo ukuthi kukhona into ezayo. Kodwa manje kungani bayiveze ngesilwane na entabeni? Bayiveza ngesilwane ngoba basuke bengakahlambuluki ngokuphelele kuwe. Kusekhona into enihlukanisayo ukuze bayiveze ngesilwane. Sibuye size lapha kunolimi likamoya noma ulimi lwezithunywa olukhulumayo. Baveza ibhubesi kanti baveza ikhehle elithile edlozini lakho noma ezithunyweni zakho ukuthi kukhona ikhehla eseliza ngolaka noma eseliza ngamandla, ngoba ibhubesi lihlala liyisilwi. Ngingazi ke ngamafutha kakhulu, kodwa abazi ukuhlanganisa amafutha baze bethi ngisho ungafaka amafutha ebhubesi ekhaya kuyakatshanwa. Yimpi kuba khona impi. Okuchaza ngokusobala ukuthi alikwazi leli thonga noma leli khehla liveze ebuthongweni ngane ngebhubesi, kodwa liyayiveza ngebhubesi nesimo sokuthi alikahlambuluki kuwe ukuze liveze liyilo. Imimoya yidlozi noma yithunywa zasentabeni noma yidlozi lani lentaba, abazingeli ngoba amabhubesi ahlalela ukuzingela zimpisi. Impisi ke isuke iveza idlozi elangcolayo. Impisi uma nje uzophupha impisi kusuke kuvela isigebengu noma idlozi elangcolayo, ngoba impisi isigebengu ayikwazi ukuyihubhela isilwane, kodwa ifuna ukubanjelwa bese iyafika yona iyanixosha zinisuse ngobuningi. Kufana nani namanqe. Amanqe afika anisuse ngobuningi, ngeze evula amaphiko anisuse ngobuningi ukuze adle lenyama eniwabambele yona. Nempisi ke zinjalo, ifika igijime ichitha ingongoni, ichitha ingongoni, ichitha igijime ibambe lokho ekubambayo, ifike ilokhuzana impisi isuse idle yona. Ifikile phathi okuyingwe ibambe lokho ekubambayo, zifika impisi zenze njani, ziyisuse. Kuliwa impi enkulu ke makungamabhubesi nempisi. Kuliwa impi enkulu ngoba amabhubesi anenkani nawo awafuni ukususwa. Anenkani nawo awafuni ukwenza njani, ukususwa. So manje kuchaza ngokusobala ukuthi le mpisi iveza idlozi elingcolileyo, idlozi eliyisigebengu elifuna ukwenza ukugezwa. Kungani iveza ngempisi? Ingoba lifuna ukukutshela ngokusobala ukuthi aligeziwe, lidinga ukwenzani, ukugezwa leliya dlozi leliya. Bengisesentabeni ke ngikhuluma ngempangele, ngikhuluma ngebhubesi, ngizokhuluma ngeimpisi, ngikhulume ngezingwe ukuze ngikwazi ukuthi
wenze njani ucacele ngokusobala mbukeli ukuthi kungani lezi ithunywa noma leli idlozi noma lemimoya izoyiveza ngezilwane yenzela ukuthi usukumele phezulu ngoba uyakwazi ukuthi uma kuzovela ibhubesi ulaka lona uthi leli idlozi seliza kabi liza ngesidlova noma lezi ithunywa seziziveza kabi zidinga ukuhlanjululwa ukuze ikwazi ukusebenza emzimbeni wakho. Bengidonsa lapho nje bengithi angikhe lapho ngokwethunywa ngokwedlozi eliveza ngani ngezilwane ukuthi kungani beyiveza ngezilwane kungani bezoqhamuka beyibhubesi kungani bezoqhamuka beyimpangela isigijimi leso mkhulu. Amen. Ngicela ukungena emadevini. Yeah. Mawuqala lana uke wakhuluma ngendaba yamabhayi. Yeah. Mina mangukulalela ngendlela ocacisa ngayo likhona ibhayi lengwe. Yeah. Likhona ibhayi lebhubesi. Yeah. Likhona ibhayi lempangela noma iginifanga. Yeah. Bekushiwo ngesilungu. Yeah. Kube khona manje mhlawumbe uthole linenyoka. Yeah. Elinye uthola elinye linephondo likaBheja. Yeah. Njalo kube khona ibhayi libe nobuso benkosi yaseSwazi. Yeah. Manje mkhulu la ecaciseni kwakho omunye umuntu uzothi kodwa umkhulu mosi ucacisa amabhayi kodwa bengilindele isithunywa. Mina isithunywa ngazi kuumuntu ofaka ijazi eliyelo afaka ijazi eliblue elinye alifake uthole limbaxa mbili liblue liyelo lihlukene isithunywa esikhathini esiningi sisimatanisa nalokuthi umuntu wesithunywa ufaka izambatha afaka iphika osimama thola amaduku kube amabhidane lo muntu uyahamba ayongena emanzini ayothanda thina nje sazi kanjalo ithunywa and then manje uzothuma umuntu mangukulalele lamkhulu ngathi wena sokhuluma ngezinto esingazimatanisa nomuntu othwasayo. Yebo. So lezi zinto sanda ngathi ukhuluma izinto zedlozi. So ungayicacisa kanjani leyo nto mkhulu ukuthi isithunywa nedlozi kusho ukuthi kumele sizibuze ukuthi sihlukapi ngoba kunabantu athi umuntu mina cha angithwasa idlozi mina nginesithunywa yiko ngifaka izambatho amajazi iphika amabhidana. Omunye athi cha mina ngisebenza ngedlozi impela yiko ngagqoka ibomvu ngaba amabhayi ngafaka amabhayi ngafaka iphandla ngafaka ama-beads njalo. So kulento eyithunywa mkhulu manje seyisanda ngathi uyayihlanganisa lento leyo. Ngicela ukuthi ungihlukanisele phakathi kwalezi zinto zombili. Okay. Emadaleni noma endulo noma emuva abantu bebengadonsi ngezithunywa. Bebengadonsi ngezithunywa njengoba bengadonsi ngezithunywa bebesebenzisa izilwane kakhulu uma bezokwenza izinto noma bezolalela izinkinga zabantu ngokukamoya. Bebesebenzisa amathambo ezilwane, besebenzisa ubuchopho bezilwane, zonke lezi zinto lezi ukwakha umkhuba wedlozi okubungoma. Bebesebenzisani imkhuba yedlozi okuyini okubungoma. Uma ngisho kanjalo ke ngiqondise ukuthi bebesebenzisa amathambo bekushawa amathambo uma kuhlolwa bekubhenywa imibhemiso efaka ubuchopho bezilwane nazo zonke lezi zinto lezi ukuze kubooste ukulalela umoya bekungasebenzi kakhulu izithunywa. Uma ke ngisho kanjalo ngiqonda ukuthi ke nokuhamba bewatholela amathambo bebeyizingela lezi zinto beyibambe kufanele ukuthi bedle neqatha la khona noma inyama yakhona ukuze bekwazi ukuxhumana nani namandla leli thambo abadingayo kuleli bhubesi kulengwe kwini lokho okuzobe kudingeka emathanjeni akhe. Bebesebenzisa izinto ezinjalo njengamanje sesisebenzisa amabhayi sithi ke indwangu ingeyokufika. Indwangu ingeyokufika ifike nezithunywa kodwa imibala ingeyemvelo akusiyo yokuvela. Uma sizothi ke izithunywa azikwazi ukuyiveza ngezilwane
Okay ke ithunywa zingakwazi ukuyiveza ngezilwane uma bezothinta ingwe iziveza ngomoya oqhamuka nomama ingwe ngizokwenza nje umzekelo kancane nje ngenza umzekelo uke kwathi ngelinye ilanga ngiyogezwa mangiyogezwa kwavela ibhubesi labhonga ngabongela bakithi ngathi nina bomola sebonzima boPutin bosigawulise imithimide nemfishane nina bonke ungebilayo ngababongela labhonga laqeda labhodla lalala phansi maliqeda ukulala phansi kanjalo kwavela ingwe ngathi nina bomuntu ngambulazi bomzila zamashuba nina bondlovu esibantu nina bondlovu emacoko bombulazi omnyama nina bobhejese ngome labhodla labhonga ingwe yalala phansi wasekuqhamukikho isana elaliphethe umhlango omude ngicabanga ukuthi kwakuluqalo lolo kwabe kungitshena ngokusobala ukuthi ibhubesi liqhamuka nezithunywa nedlozi lakithi ingwe iqhamuka nezithunywa nedlozi laseKhakomame bese kuthi ikho isana leli lihleli la abezulu noma bemvelo laba okusho ukuthi isipho esiqondene nawe ngqo njengoba ephethe umhlanga umude okusho ukuthi uhamba nomoya wethunywa nomoya waphezulu angithi uyangizwa lapho ngizama ukuzocacisa ithunywa zihamba nezindwangu ingakho zizohamba namajazi zihambe nemibala yamajazi zihambe nayo yonke leyo kodwa mase kungena amabhayi sekuhlukanisile lento ukuthi isithunywa nedlozi lento iveza isilwane phezukwebhayi kodwa libe linombala nendwangu angazi noma uyangithola lapho okusho ukuthi unikwe isithunywa esihamba nedlozi umbaqambili lapho manje mkhulu omunye umuntu uzobuza ukuthi umugqa sudweba kuphi ngoba kukhona abantu abangathwasi ngoba bethi bona banesithunywa bafaka izambatho iphika namajazi kube khona ke abebomvu okumele bahambe baye ephehlweni kule ncaciselo noma lencazelo oyibekayo sudweba kuphi umugqa ukuthi sazi ukuthi abaphi ngoba angithi sesivumelene uyababona ke laba beyindwangu ngixolise nje kancane uyababona laba beyindwangu noma amajazi noma izembatho labo bantu labo ucaza ngokusobala ukuthi bahamba nemimoya yezulu siyofika ke khona ngoba sinezizwe zezulu siyofika ke kuyo ngoba isithinta ithunywa nemimoya yani yezulu lapho labo bahamba nezithunywa nje ithunywa ke vele zisuka emoyeni zingezikamoya ingakho befaka amajazi nothungo lenkosazana awukazi walibona uthungo lenkosazana lusemhlabathini noma ludwebe phansi la emhlabathini kodwa ulibona lwengamile noma ngabe lizungezile kodwa lihamba phi lumoya oveza la lemibala le umugqa besudweba lapho ingakho ngithe zithunywa zedlozi noma yidlozi ngoba uqali babesebenzisa izilwane manje sebesebenzisa amabhayi asehlanganisile manje ukuthi hawu kwase kuba indwangu manje kwaba nombala kodwa futhi manje kunesilwane esithile uyayibona lokho ukutshela ngokusobala ukuthi uma uzothinta ithunywa zentaba uthinta ithunywa ezinedlozi noma ithunywa zedlozi uma uzothinta ithunywa zamanzi ngoba kunamabhayi esithi aveza imimoya yaphi yasemanzini alawo mabhayi lawo athintani ithunywa ezingezamanzi noma ithunywa zedlozi lani lasemanzini noma ithunywa zedlozi elimhlophe lakuphi lasemanzini okucanga ngokusobala ukuthi usukumba xambili lapho sizongena ke sijule nasemimoyeni edonsa ukuvela kwezilwane nezithunywa zakuphi zasemanzini nedlozi lakho siyongena ke sigcile nakhona njengoba sibe sentabeni sathinta impangele sathinta amabhubesi bengichaza mina ukuthi imimoya iyakwazi ukuyiveza ngezilwane njengoba iveza ngezilwane kungani iveze ngezilwane kungani futhi sithi zithunywa zedlozi ithunywa zaphi zasentabeni ngoba zizoyiveza ngezilwane ezindwangini yebo ihluka lapho ke le
bese kuba yilabo abahlukeneke bomoya nje eh abomoya nje umbala othi ngolenkosazana ozivezwe endwangeni noma ngabe indwangu eblue epurple ered eorange eyellow egreen powder blue ziningi ngokuhluka kwazo zize ziyofika ku12 ubrown inini ziningi uthola umuntu efaka ijazi elibrown lapho siyothinta imimoya yezulu leyo. Amen. Ngiyabona mkhulu ukuthi kulomkhakha okwelapha kusekuningi okumele sikufundile ngoba yebo uma ngabe sizokhuluma ngesithunywa yebo sikhulume ngedlozi yebo sikhulume ngomoya yebo ngelinye ilanga kumele sicacise umehluko phakathi kwalezi zinto lezi ngoba kunedlozi kunethongo yebo kunesithunywa yebo kunomoya ngelinye ilanga umbuzo okumele siwubuze ukuthi ngabe isithunywa nomoya into eyodwa ngabe ithonga nedlozi into eyodwa ozakwethu uma ungabheka kwimfundiso ezikhona la ku social media bayibazama ukuzihlukanisa lezi zinto ngoba mkhulu uma ngabe sizothi imimoya kumele sikhumbule ukuthi kunemimoya ehlahle kunemoya yemigede kunemoya eyintaba kunemimoya yamanzi nesizwini nezulu imkhathi uma sikhuluma ngedlozi sisikhuluma ngabasekhaya begazi kuzomela labo sibuza ukuthi umehluko phakathi kwedlozi nethonga yini uma ngabe sithi kunemimoya neyithunywa ngabe into eyodwa leyo kodwa ke mkhulu ngizama ukuthi asevele abantu idatha kusho ukuthi kuyoba khona part 2 part 3 part 4 njalo njalo ukuthi sizinabise lezi zinto abantu bathola ukucacela. Ngiyacabanga ukuthi la besisavula nje isango abantu ke sizocela ukuthi bakhomente basho bona noma babuze bona ukuthi ngokwazi kwabo makushiwo kanje umehluko ukuphi into eshiwo kuwe mhlambe kunene eshiwo uza kwenu okhuluma ngazo lezi zinto lezi kodwa ke mkhulu ngizocela sibambe lapho ngoba sesihambe kakhulu sizobuya okunye sesokubekela isiqembu esizayo so ngizocela mkhulu ukuthi uvale mkhulu usho ukuthi utholakala kuphi nini kanjani ngiyazi uyatholakala eThekwini ngiyazi uyatholakala kwaMashu besicela ukuthi njengoba beseshilo ukuthi ebantwini baseGoli kunenamba esizoyi-eda ukuthi at least mabe ngakutholi kule enye inamba bakuzame kuleyo namba leyo bazothola umuntu ozokwazi ukuthi at least abanike isikhathi esizoba accurate ukuthi bangafika ngobani isikhathi la ngalelanga uyatholakala ngalelanga utholakala kwenzela ukuthi abantu bangazitholi benesimo sokuthi bafikile la mhlawumbe uhambile emanzini yabona umunye acanga ukuthi usesibeni kanti uyempophomeni azi ukuthi amapha amalanga azokwazi ukuthi akuthole kahle ngawo so ngizocela uvalelise ke mkhulu usho ukuthi utholakala kuphi eThekwini utholakala kuphi eGoli utholakala kuphi bese siyayivala mkhulu. Amen. Bantwana beSolomoya TV bengicela ukuthi niqhubeke nisubscribe kule channel yenu enkulu ukuze nizokwazi ukuthi niyithole lemiyalezo nelezi imfundiso nidlulisele nakwabanye nikwazi ukuthi ni like ni share ni subscribe. Okay lapha eThekwini ngitholala kwaMashu kwa-H umdala ngaseyidolo omhlophe la eGoli ngithola lezo la umndeni ngala izola ngala izola 3 mawubheke eT junction yase Dobsonville mawehle khona eT junction ngiyakwazi nika direction noma ubuyalele uhambe uzofikela oqhamuka ngakhona mawehle ngasezola clinic emndeni bazaar ngiyakwazi futhi ukuthi ngikuyalele uhambe uzofikela kunesonto lamawashitawa abantu bayaduka ngalo lilapha mawuqhamuka ngasemndeni bazaar uma usukhona uhamba futhi uqhubeka kancane uyobona ngecontainer emhlophe bese uhamba uzofika kimi. Amen. Ngithi angibonge kakhulu. Amen.